Ngiyabingelela abalaleli ekhaya, abalaleli abahle bomkhondo community radio station. Ngibingelele nomlaleli okhona emsebenzini nosekhaya nosemotweni. Ngikubingelele nawe umsakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen mfundisi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile saze saphinde sahlangana futhi. Ngivumele umsakazi, ngivumele mlaleli ngikhuleke nawe ekseni nje. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu, uyithemba lethu, uyikho konke kithina. Baba wethu, asiboni la singaya khona uma singasuka kuwena, ngoba nguwena owaziyo lapho siya khona. Indlela thina asiyazi, sithembele kuwena. Sekusile Baba, nguwena owazi inamhla lethu nekusasa lethu. Sekusile Baba, ngena nathi kulolu suku. Siyabonga uNkulunkulu wami ukuthi usigcinile kubo bonke ubusuku. Phinda futhi ube nathi kulena mini. uNkulunkulu wami, ngiyathandaza ngisahlezi kulesi sihlalo la emsakazweni. Babona amandla baseza abanye oza kwethu abazokhuluma nabantu abakho ngawe. Benzele ngomusa wakho. Gcwalisa lena ndawo ngogcobo lwakho, gcwalisa lena ndawo ngamandla wakho, ukuze uthi babona amandla konke okuyokhulunywa kulona msakazo kube yiloko kuyakwenzeka endlini zabo. Zonke Nkosi yami ithembiso, wonke ama-promises Baba nama-principles, babona amandla nama-prophets osinikeza wona uma siwakhuluma kubantu abakho mawenzeke. Baba, ngiyabonga ngegama likaKristu Jesu. Amen. Amen mfundisi. Msakazi, angisho nje ngingakakhulumi ngaloko engiyokhuluma ngako uNkulunkulu anginikeze kona namhlanje na. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyambonga uma ngiza ngapha endleleni ngilalele inkulumo yakho, ngilalele intshumayelo yakho. Angisho ukuthi iyasakha, iyasifundisa. Kunamazwi owathintile, ukhuluma ukuthi kunezinto empilweni okungafanelanga sizikhulume. Akufanelanga sizikhulume ngoba uNkulunkulu usinikeze zona singabantu bakhe. Kungenzeka ungubaba ekhaya akuhambi kahle ngoba wakhipha imfihlo, amandla wakho aphumele ngaphandle. I-reality ithi kunezinto esingazithatha kwangathi zi-acceptable kanti they are not acceptable. Kunezinto ongafanelanga uma ungubaba zaziwe, uNkulunkulu kunikeze zona. Kunezinto emhlabeni, ama-principles angabhalwanga specific ukuthi kufanele abe ngalendlela, but empilweni kufuna siyi-understande lento ukuthi kufanele kube nezinto ongatsheli zona abantu. Kunabantu manje abalahlekelwe ngamabhizinesi ngoba bathetha ama-ideas wabo banikeza abanye. Ngisho ukuthi ngizobonga mlaleli kumsakazi wethu kuloko asifundisa kona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje msakazi, ngivumele ngicoce nawe nomlaleli ekhaya. Kunombuzo engiwuphethe engiyothanda ukuthi sikhulumele phezulu kwawo. Kunombuzo uNkulunkulu anginikeze wona iviki lonke ukuthi sizowuphendula, sizokhuluma ngawo. Uma umuntu ashona, amazwi akhe okugcina abaluleke kangakanani msakazi? Ngibuze nawe umlaleli ekhaya uhlezi, amazwi wokugcina womuntu abaluleke kangakanani? Kufanele yini ukuthi ahlonishwe? Kufanele yini ukuthi angahlonishwa? Uthini umbono wakho msakazi? Hey. Hayi mfundisi.
kunabantu abaningi into zabo azihambi kahle. Kunabantu abaningi into zabo zihamba kahle ngoba balalela amazwi okugcina kwabantu abathize. Angazi ukuthi mlaleli ekhaya ubani kuwena ongasekho. Omunye ubaba akasekho, omunye umama akasekho, omunye akasenabazali, umama akasekho nobaba akasekho. Kodwa namhla ngivumele ngithi kuwena, ngicela ukuthi ngikubuze lo mbuzo ukuthi wathini ubaba mhlazane ashona? Wathini umama mhlazane ashona? Uyawagcina yini lawo mazwi noma awuwagcini? Kunezinto ezingenzeka empilweni yakho ngoba ungenzanga lokho wawufanele ukwenze. Kunezinto ezenzekayo empilweni yalomfowenu nodadewenu obona into zakhe zihamba kahle, ubona uyaphumelela, uze uyamzonda, kanti umzondiswa ukuthi ugcina amazwi okugcina kababa wakho, ugcina amazwi okugcina kamama wakho. Sewuyamzonda, nize nicabanga nimakhela nimenzela nozungu, nicabanga nokumbulala, kanti akazenzi. Wenza amazwi okugcina kababa noma umama. Konakele phi namhlanje na? Konakele ekutheni awagcini amazwi wabazali bakho abangasekho emhlabeni. Konakele phi emindenini? Konakele phi enganeni? Kunamagama asashiyelwa wona ngabazali bethu, asiwagcini. Abanye abasabuyi nasemakhaya, watshelwa kahle ikhaya seliphelile, watshelwa ukuthi bobuya ekhaya, abafowenu nodadewenu sebaphenduka isihlekiso, kanti watshelwa ukuthiwa nakekela abafowenu. Uma into zingasahambi kahle, ubona kwangathi kukhona abakwenze kona, kanti akunamuntu okwenze lutho. Wena ongalalelanga amazwi okugcina. Msakazi mlaleli, ngivumele namhlanje na, what is the relevancy of this message ezwini lenkosi? Ngiyaphi ngale nkulumo engikhuluma ngayo namhlanje na? Singabazalwane, singamakholwa, singabantu abasindisiwe, kunezinto esatshelwa zona, kunomlayezo esashiyelwa wona. Siyawugcina yini? Into azihambi kahle emabandleni, into azihambi kahle emindenini yethu ngoba kunomlayezo esashiyelwa wona. Amazwi okugcina womuntu oshonayo abaluleke ngendlela emangazayo. Uma ubaba angishiyela amazwi, uma ngingawagcina lawo mazwi, impilo iba yinhle. Uma umama angakadlula emhlabeni angishiyela amagama, uma ngingahlala kuwona, uma ngingawalandela lawo magama, impilo yami ayisoze yafana. Impilo yami ngophila kamnandi. Asivuleni encwadini yethu namhlanje na lapha kuMathewu 28 siyofunda uverse 16. Mathewu 28 uverse 16. Kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. uJesu wasondela kubo wathi, amazwi okugcina kaJesu lawo. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngikuphiwe amandla wonke ezulwini nasemhlabeni. Ngaloko hambani, ngaloko hambani, ngaloko hambani, nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhatise
egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngako. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Nanku Jesu uzodlula, nanku Jesu uzohamba uya kuBaba, nanku Jesu uyakhuphuka uye ekhaya ezulwini, ushiyela abafundi bakhe umlayezo uthi hambani, uthi hambani, uthi hambani. Ngivumele mlaleli, ngivumele msakazi, ngivumele ekhaya, ngivumele mfundisi ukuthi nanku umlayezo obaluleke ngendlela emangazayo, umlayezo esishiyelwa wona uKristu, umlayezo owashiyelwa abafundi bakaKristu bangakadluli kulona mhlaba. Uyabashiyela ukuze uthi bashiyele thina, uyabashiyela ukuze uthi thina siwuthathe sishiyele abanye. Hambani, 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 nenze izizwe zonke abafundi. Asinikezwanga umlayezo okuhlala, asinikezanga umlayezo ukuthi sohlala emabandleni, asinikezanga imilayezo yokuthi sifundise, yokuthi sitshele abantu abasilandelayo ukuthi mabahlale. Sinikeza umlayezo ukuba siwudlulise ukuthi hambani namhlanje. uNkulunkulu ngithumile ukuthi ngikutshele ukuthi tshela ibandla lakho ukuthi mandate abanikezwe yona, ikhomishini abanikezwe yona ukuthi hambani, hambani. Singabafundisi sinikezwe ikhomishini yokuthi sibatshele, ukuthi sinitshele ukuthi hambani. Nathi sinikeziwe leyo khomishini ukuthi asihlalelanga ukuthi ngamasonto kuphela kube yilapho siza emabandleni. Sinikezwe umlayezo ukuthi hambani, sinikezwe umlayezo ukuthi hambani, nenze izizwe zonke zibe ngabafundi bami. In other words, mina nginikeza umlayezo. In other words, ubaba wami wayenikeza umlayezo. In other words, ubaba wakhe wayenikeza umlayezo ukuthi hambani. Nami nginikeza umlayezo ukuthi ngibatshele ukuthi hambani. Asibizelwanga ukuba sizohlala, asibizelwanga ukuba sihlalise abazalwane emabandleni. Ngamanye amagama, umsebenzi osinikezwe wona siyibandla ukuhamba, umsebenzi osinikezwe wona singabafundisi ukuthi sihambe, umsebenzi osinikezwe wona ukuthi sibatshele abazalwane bethu ukuthi mabahambe. Ngamanye amagama, phakathi kweviki kufanele kube nokuphambana. Ngamanye amagama, nsuku zonke kufanele kube nokuphambana. Abasuka eMpumalanga baye eNtshonalanga, abasuka eNtshonalanga baye eNingizimu, abasuka eNingizimu baye eNyakatho. Hambani, nenze izizwe zonke zibe ngabafundi bami. Ninikeziwe amandla wokuhamba, ninikeziwe igunya lokuhamba, ninikeziwe the great commission. Hambani, nenze izizwe zonke zibe ngabafundi bami. Nibabhabhatise egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Ngivumele mlaleli, ngikubuze ekhaya, ngivumele umuntu omusha, ngivumele mama wami, ngivumele baba wami, ngikubuze namhlanje, ubhabhatisiwe yini? Kunezinto ezingenzeka empilweni yakho ngoba ungabhabhatiswanga. Kunezinto ezingenzeka empilweni yakho ngoba wena awuvumanga ukuthi uKristu uyinkosi nomsindisi. Ngoba ukubhabhatiswa kuqala lapho. Uma ungavuma ukuthi uKristu uyinkosi nomsindisi ubese uyabhabhatiswa, kwakuyilapho iminyango yakwakho iyovuleka, kuyilapho imisebenzi iyovuleka, kuyilapho
kuyilapho ibhizinisi lakho loqala ukuhamba kahle, kuyilapho ukuthula koba khona emindenini yakho, kuyilapho izinto zoqala ukwenzeka. Nanka amazwi okugcina, amazwi abalulekile. Ngivumele namhlanje ngithi kungenzeka into azihambi kahle emndenini wakho ngoba uyawa ignore amazwi okugcina womuntu ozodlula emhlabeni. Singamadoda emakhaya kungenzeka into zethu asisena control emakhaya wethu ingoba siwa ignorile amazwi esanikezwe wona. Abanye kungenzeka washada ekhaya ababekutshelile ukuthi ungashadi kulona, omangala into zakho zingahambi kahle. Ngivumele namhlanje ngithi kubalulekile ukuthi walalela amazwi okugcina, kubalulekile ukuthi uzwe ukuthi bathina abadala bangakadluli kulona mhlaba. Ake ubuyele emva ukhumbule ukuthi bathini abazali bakho, ake ubuyele emva uyobheka ukuthi uthini ubaba wakho angakadluli emhlabeni wathini kuwena. Ake sibuyeleni emva singamakholwa, ake sibuyeleni emuva singabazalwane, ake sibuyeleni emva singabefundisi, siyobheka ukuthi wathini uKristu komkhulu bethu, wathini uKristu kubafundi bakhe, ukuze uthi badlulisele lokho kithina basishiye nako, ukuthi hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelomoya oyingcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Kunezinto ezayalwa, kunemilayezo eyanikezwa abafundi bakaKristu ukuze uthi babanikeze abaholi bethu abasandulela, abaholi bethu abasandulela bayinikeze thina. Nathi kufanele sidlulise leyo miyalezo lena uKristu wabanikeza yona ukuthi ningenzi lokhu manenze lokhu. Namhlanje uKristu uyasikhumbuza ukuthi nanku umlayezo engabashiyela wona oPetro, nanku umlayezo engawashiyela wona abafundi. Ngathi mabanitshele ukuthi hambani. Niyawulalela yini? Nisakwenza yini? Noma endleleni kukhona okwalahleka, kodwa uNkulunkulu anguNkulunkulu omusa. Uthi namhlanje asihambeni siyothatha okwalahleka, asihambeni siyobuyisa okwadliwa isikhonyana, masihambeni siyobuyisa amazwi alahleka endleleni. Hambani kusile namhlanje, masihambeni siye emabadleni, masihambeni siyoqiniswa ukuze uthi usuke lapho singahlali kuphela. Hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi bami, abakholwayo, abavumayo ukuthi mina Kristu ngiyinkosi nomsindisi, abavumayo ukuthi mina Kristu nginamandla okwenzana noma yini, abavumayo ukuthi mina Kristu ngingabavulela iminyango evalwe isitha, abavumayo ukuthi mina Kristu ngiyindodana kaNkulunkulu, abavumayo ukuthi mina Kristu ngafa ngaphinde ngavuka, abavumayo ukuthi mina Kristu ngobuya ngelinye ilanga ngizolanda ibandla labo abangikholwayo, labo abangivumayo ngomilomo yabo, ngobuya ngibathathe ukuze uthi la ngikhona nabo babe khona. Namhlanje nanku umlayezo, namhlanje nanku umlayezo, hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi babe. Namhlanje nanku umlayezo, bavumele mama, bavumele baba wami, uma beza kwakho bazokulethela umlayezo okuhle ukuthi sithunyiwe, kuthiwe masahambe masize kuwena, sizokutshela ukuthi uKristu uyaphila, uKristu uyakuthanda, uKristu uyakusinda, uKristu uyakusindisa, uKristu angakusiza, uKristu angakuvulela iminyango yakho. Hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi bami, abanikholwayo, abavumayo,
ukuthi mina ngiyinkosi nomsindisi, nibabhabhatise egameni likaYise, egameni likaKristu, egameni likaMoya Ingcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Ngamanye amagama sinikeziwe amandla okumelana novalo, ngamanye amagama sinikeziwe amandla okungabi nepride, ngamanye amagama sinikeziwe amandla okungesabe. Hambani ngokuba uKristu nani, awazi ukuthi uyophuma nje uyokhuluma ngani. Uma ufika emphakathini awazi ukuthi uyaphuma uyokhuluma ngani uma ufika ebantwini, kodwa uKristu uthi namhlanje hambani uma nifika ningesabi, ngokuba mina nginguKristu ngiyoba nani, mina nginguKristu nginani koze kube sekupheleni kwezwe. Ngivumele namhlanje ngithi kuwena ushunyayeziwe, utsheliwe ngoKristu, umfundisi wakho ukutshelile, ebandleni batshelile, sekusele kinina. Hambani nathi khomishini, nanku umlayezo esinikezwe wona u-October asaqala ukuthi hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi. uNkulunkulu umusa asibusise, uNkulunkulu umusa asenzele, asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu Jesu, unguJehova uyithemba lethu, unguJehova ungubaba wethu, unguJehova uyisiphephelo sethu. Baba siyabonga ekuseni ukusikhumbuza ukuthi babona amandla sila sikhona ngoba kukhona okwenzeka. Babona amandla sila sikhona ngokuba kukhona esingakugcinanga, sila sikhona ngokuba kukhona esikugcinile. Kunamazwi esingawagcinanga, amazwi Baba owawunikeza omkhulu wethu, amazwi Baba owawanikeza abazali bethu bangakadluli kulona mhlaba ukuthi bawadlulisele kithina. Nanti izimo seziyazishaya, nanti izimo seziyazinetha ngokuba siwakhohliwe lawo mazwi. Namhlanje Baba uyasikhumbuza ukuthi masihlale phansi, masibheke emuva singabantu bakho, sikhumbule ukuthi bangakadluli kulo mhlaba abazali bethu bathini, bangakadluli kulona mhlaba abazali bethu basifundisani, abazali bethu basitshelani, bathi masenzeni. Siyabonga Baba ukuthi namhlanje uyasifundisa ukuthi uKristu wathini kubafundi bakhe, uKristu wathini, wathi mabawudlulise lona mlayezo, mabawudlulise lona mlayezo kubo bonke abezayo, mabawudlulise lona mlayezo emabandleni wabo, ukuze uthi loye naloye azi ukuthi akasindiselwanga ukuhlala ebandleni, azi ukuthi akakholelwanga ukuhlala enkozweni, kodwa ubizele ukuthi makaphume aye ngaphandle ayotshela abantu ukuze uthi kwazeke ukuthi uyaKristu uyabuya. Baba siyabonga ukuthi sesiwuzwile umlayezo wakho Baba. Namhlanje singabantu bakho siyawudlulisa lona mlayezo. Namhlanje Baba siyawudlulisa lona mlayezo. Senzele ngomusa wakho sisakhuleka ekuseni ukuthi uma sowudlulisa mawudlulele phambili, uma sowudlulisa mawufinyelele egodini zonke, mawufinyelele emindenini yonke. Makuphele Baba ukuthi siyakhetha ukuthi singenaphi, makuphele Baba ukuthi siyakhetha ukuthi sishumayeza abanjani, singena emakhaya abanjani. Makuphele konke ngokuba wena babona amandla awukhethanga balana muntu, ngokuba wena Baba awukhethanga ukuthi lona unemali noma kanamali, awukhethanga Baba ukuthi lona unesikhundla noma kanaso, kodwa uthe hambani, uthe masihambe siye ezizweni zonke sibatshele, sishumayeze ngegama likaKristu Jesu. Baba siyabonga
izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Chubeka njalo ukhulume baba, silalele singabantu bakho. Mawudlule ukukhulumeni, mawusisize baba senze ukuze uthi baba onamandla umbuso kaSathane uqindezeleke. Ngokuba uNkulunkulu ophilayo, ngiyazi ukuthi baba onamandla awusibizelanga ukuba sizohlala, usibizele baba ukuba sizodominate, ukuba sizothatha, ukuba sizohlwitha umbuso kaSathane, ukuba sizohlwitha amandla uSathane wathathile encekwini nasebantwaneni bakho. Ngegama likaKristu Jesu sizowalanda lawo mandla uSathane wathethe ezandleni empilweni zabantu bakho. Ngegama likaKristu Jesu baba siyabonga. Ngegama likaKristu Jesu iba nathi Nkosi yami kuyo yonke imini, sigcine senzele ngomusa wakho kuze kube unaphakade. Amen and amen. Amen mfundisi. Amen. Asibonga kakhulu mfundisi. Ngicabanga ukuthi-ke sizophinde sihlangane futhi-ke ngesonto elizayo mfundisi. Sibongile kakhulu kubalaleli, ngiyabonga kakhulu isikhathi senu eninginikeza sona. uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu unama plans ngempilo zethu. Akazuvuma ukuthi uSathane asichubeke asicindezela njalo. uNkulunkulu uhlosile, uneplan ngempilo zethu. Bekezela lesimo odlula kusona, uNkulunkulu uneplan. Kwakufanele udlule kuleso simo, kodwa yena uyazi ukuthi kusasa lakho iminyango yovulwa nini. Hlala ethembeni, wazi, lungisa la kufanele ulungise khona. Khumbula amazwi kababa wakho angakadlula emhlabeni. Kumbula amazwi kamama wakho angakadlula emhlabeni. Singabazalwane, singamakholwa, nathi asikhumbuleni amazwi kaKristu angakadlula emhlabeni ukuthi wasinikeza yiphi imiyalezo yakhona. Singabaholi, nathi asikhumbuleni ukuthi uKristu wasinikeza yiphi imiyalezo yakhona okufanele siyidlulise. Konakelephi na, yenzeke kwenzekeni, ibe kuphi i-breakdown, kwenzekephi ukuthi imilayezo ingasakhoni ukufinyelela ngalendlela okufanele ifinyelele ngakhona kulaba okufanele bayithole. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nibe nosuku oluhle, nibe neviki elihle. uNkulunkulu omusa anigcine, anivulele yonke iminyango evalwe isitha ngegama likaKristu Jesu. Amen.